Sibambisana zethu sivala amehlo. Jesu. Nkosi sipho ukukholwa. Jesus. Sikholwe izwi lakho. Sikholwe ngabaprofeti. Hallelujah. Osinikeze bona. Phambi izandla zakho kanjalo. Siyabonga Nkosi yamakhosi Jehova. uNkulunkulu ophezulu. We give you praise. Thank you, Jesus. We give you glory. Siyakholwa Nkosi izwi lakho. Oba Nkosi okhulume ngalo izawudala izinto ezintsha empilweni zethu. We glorify you Lord. Sithi kubo bonke oThixo akekho uNkulunkulu njengawe. Uphakeme wena wedwa ungongcwele. Jesus. We bless you Lord. We glorify you. In Jesus' mighty name. Ake simshayele izandla uJesu kakhulu. Oh, hallelujah. Ake simshayele izandla uJesu kakhulu. Jesus. Ake sikikize kakhulu samukele uDokotela. Hallelujah. Jesus. Ayibalwa iminyaka ubusuku abukho. Ayibalwa iminyaka ubusuku ekhaya ibalwa iminyaka ubusuku ekhaya ibalwa egameni lenkosi yethu uJesu bazalwane, amen. Hallelujah. It's been a long time. Jesus. Asibonani singahlala phansi. It's been a long time. Lithi iBhayibheli ngobude bendlela imphako yabo. Kunabantu bazalana sebebolelwe imphako. Ngoba bathi siyambheka uMoses asemboni. Moses ufikile wathi uzosikhipha eGibhithe kodwa sakubona. uMoses uthe makafika washumayela watshela abantu ukuthi hambani kanjeni ningabisema. Kunabanye abathembele kakhulu kumina babambelele kumina. Uma kungawa mina basenkingeni ngoba nabo bazowa. Unenkinga ngoba ukholo lwakho luncane. Ukholo lwakho njalo luncikile. The day I fall nawe uzowa. Amen bazalwane. I am here just to pass the message. I'm not here to preach. Ngizodlulisa umyalezo. Umyalezo engizodlulisa good year. It's been a hectic year. It's been a hard year. It's been a heavy year. This year was not a good year. 2023, I hate you. Ngizosho kanjalo. Yamzonda 2023 but yamthanda ngoba ila uNkulunkulu asikhombise khona ukuthi uyasibhidliya. Ufuna ukubona ukholo lethu lungakanani. Next week, ngomhla ka-9, it will be a Saturday. Ngomhla ka-9, Saturday, sizobe sinenkonzo enkulu ezoqala ngo-6 p.m. kuze kuyosekuseni. But ebusuku izoshintsha cishe ngo-1 a.m. siye emanzini la siyothi thina zonke izinto zika-2023 siyoyishiya emanzini. We are now ready for 2024. Bese kuthi the next following day kuzobe kumhla ka-10 sinenkonzo enkulu la sizothi mngani wami, it's been a good year. Ngizothi indlela nhle mawuye ekhaya uhambe kahle, asiwuvali unyaka, asikaze sawuvala unyaka. Sinenkinga ukuthi abazalwane sithi sizovala esontweni. Akuvale esontweni. Esontweni sizokhulekela abantu abanezindlela abahambayo ukuthi uNkulunkulu abaphephise indleleni. Sonke ke sidecide ukuthi MMI sithelo sika Jehova siyahlangana ndawonye.
ila siyohlangana khona ndawonye bese sithi ebusuku sizothi ebusuku sicela niniki MMI chance sisahamba siye emanzini sicela yonke into esiyenzayo siyenze ngekeyboard nangayibika yonke into then bese kuthi emini sesithi thelo sika Jehova take over nani yenzani ngobuyoni benu ebusuku yinini eniyobe nilida yinina leyo nkonzo yenu bazobe bekhona belalele nina nithatha ngekeyboard beyihlabelela kugqoka ingubo zasezayo wonke umuntu sicela agqoke ini Nazareth wakho ugqoke i-high heel yeke ishiya i-high heel yakho mntanami bashiye nama-high heel enu nizowagqoka ama-high heel enu nizowagqoka maniya kwi-date nizwila ngithi but on Sunday gqoka impahla zakho wakiduke siyakucela esontweni sizowenza inkonzo yokuvala ngike ngezwa-ke kancane Mbheshu noMbelu angathi kuthiwa khishwa imali yesipheko unfortunately ngihlala ngihlazeka-ke ngalana abethu abaseThekwini abayikhiphi imali yesipheko bavele bathi bangayenzi leyo nto but kuthiwa kukhishwa imali yesipheko I think kuthiwa 2,000 if I'm not mistaken because it's like a party emini kuzodliwa kwenziwe ini yonke into ungamangali masikuprofetha ngendlela ozoyithatha sikuprofetha ngomuzi wakeni ukuthi wena uzothi mawufika ekhaya nanzi into ezohlangabezana nayo amen bazalwane I will just quote the scripture C1 Uphethe iBhayibheli angivulele nje kwabaseKorinte 15 verse 10 kwabaseKorinte 15 verse 10 kwabaseKorinte 15 verse 10 sizokhuluma ngaleyo verse unyaka sesiwuvala unyaka bewungekho muhle uma sewuyitholile ngicela ungifundele yona Korinte 15 azama uKorinte 1:15 verse 10 Korinte 1:15 First Korinte 1:15 verse 10 Sizofunda bazalwane 1 Corinthians chapter 15 verse 10 Fundeka kanje kepha ngomusa kaNkuluNkulu ngikho engiyikho nomusa wakhe kimi awubanga yise kodwa ngasebenza kakhulu kunabo bonke kepha akusimina kodwa kungumusa kaNkuluNkulu kimi okay ngasebenza kunabo bonke kodwa ngomusa kaNkuluNkulu amen bazalwane amen ngizokhuluma le verse lena ngifuna uyifunda uhleli wedwa ekhaya ukuthi lithi iBhayibheli ekupheleni konyaka omnye nomnye uhamba wayezela la kubo sewutshalile ungabi nebhadi ufane nomoba umoba udlule inkingeni eziningi uqala umoba uyatshalwa ngoJanuary mawusuka lapho bayawuchelela mawusuka lapho kufika isikhathi lapho kufakwa khona umlilo ushe umoba bese kufika isikhathi lapho kuqashwa khona amampondo azonjani azoggenca ebese bayawuthatha umoba bawufaka kuphi etruckini usuyowenziwa ini ushuke lalela umoba onebhadi uma usahamba ngetrucki attack cabanga usebenzile udlule inkingeni lapho umfundisi wakho wathukwa wabambelela lapho sekumele uyodla khona ama benefits yonke into sekumele uyithole ebese uyasala usale nje ngento encane sekumele kuyiwe emanzini ngoDisemba wasala ngizothi kuwe bakuthukile ngeinhlamba zonke wathenga ama products wakwenza konke okushiwo kuthiwa ukenze kodwa njengamanje yemanzini thole kuthiwa uyasebenza cela kuse uthi no next weekend yonke cela ungangeni ngoba I need to see you ube nebhadi iproduct ikhishiwe umcazululi yachazwa ngesilungu yachazwa ngesizulu but watholakala unganayo bakhona abanayo la ibhadi lingaka sondela lama uyaqala ukufika ngithi uyaqala sondela ngathi umkhulu kakhulu ngeke akwazi nikeni isitulo sakhe ahlale I won't take much of your time
ngikhuluma okuningi yezwa ngizokhuluma nje okuncane uma ngimile lana ngikhuluma I was not here to prophesy but I just want to tell you something encane ukuthi uNkulunkulu ukhuluma nami uma ekhuluma nami uNkulunkulu uze wangithatha wayongibeka endaweni okuthiwa iKhehlelezi uke wayizwa indawo enjalo yebo ngihlala khona uhlala khona ufike nobani la ngedwa ufike wedwa right listen bengitshela ukuthi maybe ukhona umuntu othe oku-inviteile ngizothi mbonge namhlanje because kunento engifuna ukukusiza kuyona into odinga answer uyangizwa ukuthi ngithini yebo 2010 kwakukade kuyi-World Cup ne 2010 kwakuyi-World Cup yebo wonke umuntu wayenjani wayejabulile but it wasn't a good year for you uyakhumbula lokho yebo ngiyakhumbula listen to me uma ngibuza ngithi Nkosi yini eyenzeka 2010 uNkulunkulu ngithatha ngibuyisele emuva ku-2010 uthi uNkulunkulu ngizwa kuqhuma isibhamu siqhuma kawu-6 uyangizwa ngithini 6 times mangibuza ngithi lesibhamu esiqhuma kanjena kwenze njani wathi umoya oyingcwele kunomuntu owawushera naye ingubo owadlula kabi yebo khona lo muntu uma idlula wadutshulela econtainer yebo I see a red container ngibona icontainer ebomvu ngabona kuqhamuka abantu bemdubula uthi umoya oyingcwele namhlanje ngikutshele the reason yebo what was the reason ilokho engifuna ukutshela khona lento yababuhlungu in such a way ukuthi wathi esefika buhlungu lo muntu namagama alandela lapho kwaze kwathinteka negama lakho khona abanye sebesola XIMBI Qimba hawu ikephi kaQimba isibongo sami isibongo sami kumele ngikutshela iqiniso Thembi igama lakho lalela Thembi uthi lo muntu kimi angifuna umuntu abathi ufanisiwe uyangizwa ukuthi ngithini lo fanisiwe ngimfunayo it's the girl owayekade ethandana naye ubhuti amen listen to me ngithe ngizokutshela namhlanje the reason eyakhoza isibhamu uthi umoya oyingcwele kimi angifune ukuthi naye le container zabe nayo wayithole kanjani yebo uyangizwa ngithini phela ubaba wengane yakho wayenganamali nawe wawumazwe umuntu wayihluphekela eyisokolela hawu wazi ngakhulumela lalela namhlanje we need to find out ukuthi le container zabe nayo wenza njani habe kunomuntu akamnokha imali wamdayisela imoto kungayona yakhe imoto akayidayisa ngo-76,000 leyo moto wakwabuza wena wambona ehamba ngayo wathi le moto olokuhamba ngayo ngoba ngikwazi unganamoto usuntshontshe imoto yini wena before abe necontainer lalela kumele kuthatheke ngikubuyisele emuva there is a story esenzeka ngo-2009 senzeka ngomhla ka-16 October naxabana naye in such a way ukuthi naze nadubana wathi wena go your own way I will go my own way naxabana nifuna ukuhlukana uyangizwa ngithini wathi umoya oyingcwele nabuya lento nangathi niyayilungisa maniyilungisa kukhona ugogo akahamba wafuna ukukusa kuyena ethi lo gogo umphakamisela izinto kanti lo gogo uyamthwalisa usayikhumbula leyo kwakuphakathi nensimu lalela angekho mama ngifuna ukukukhombisa ukuthi noma uNkulunkulu ekhona sibabili yena uba ngowesingakhi I want to show you the power of God umkhwenyana wakho
ukhona kodwa wena wawusele emotweni. Uthe makafika wathwala kanti akazi ukuthi uyathwaliswa. Waze wanikwa indlu eyayincane yotshani okwathiwa wena ungayithinti, wayinikwa le ndlu. Lalela. Yazi manje uma ngilandela la mama Thembi Bengosem 1976 1972 wawuzalwa bese ngithi 1972 1976 wawuna 4 years. At the age of 4 years unethumba elakuphatha la. Uyazwa ngithini? La lagcina lakhoza ukuthi leli thumba ungasakwazi nokuthi uhambe kahle. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uqinisile ngoba ngaze ngalesikhathi waze uma unenkinga waze ngihambise ebhedlela. Okay, lalela kujazi ngizokuxoxela. I was not there. I was born 1990. I was born 1990. But let me tell you something, the cause of that. Uma wakho waqalekiswa mayongena emzini ethi uyoshada. Wafika waqalekiswa, wathuka ngeinhlambe ezinkulu kakhulu ezamlandela. Ngoba kwayimanje nina niwumndeni niqalekisiwe umndeni wakho. Angazi mina yini lena nayidlela bani kanjani. Ngiyabonga uzungitshele le ndaba. Yazi sonke ekhaya siyazama kodwa kaphela. Ngiyasebenza ikodwa imali angiboni kumanje anginayo indawo yokuhlala e-right ngiyarenta. Kumele sikusize mama, but masizokusiza size sikusize nangenye into encane. Wena uke wazala ingane, uthema uzala ingane waqala wayikhomba endaweni wrong ngenxa yokuhlupheka. Wabuya lento wayilungisa wagcina ingane uyikhomba endaweni right. Ngaleso sikhathi ngangididekile, ingqondo yami ingasigazi. Cabanga umuntu engangimlamayisa ngaleso sikhathi une-38 now manje ulwanye ingane ene-15 years. Lalela, ngizokusiza nje kancane. Next week if you can try by all means, uzame ngayo yonke indlela ukuthi ufike enkonzweni yamanzi. Uma uzofika enkonzweni yamanzi mama, uzofika maybe nomntanakho lo last born. Ufike naye nje. Uma ufika nalo mntwana oyi-last born, ningiphathela amanzi, just pure water, no 5 litre. Kukhona into engizokwenzela yona mama, ngoba ekhaya kini kunomuntu owafa ezilile engakhunyulwanga inzilo. Le nzilo isanembathile namanje. Kanti akuphelanga lapho. Kunomuntu owalahlekelwa ijoin yase St John's wayisonto echibini. Ijoin yakhe yagcina ilahlekile umama. Wafa lo mama ekhala ngejoin yakhe ethakazi yathathwa ba. Ngizwe insimbi khali insimbi yase St John's. Angazi bani lo okade sonto eSt John's. Baba sonto bandle bayashintsha ngala. Ngoba nifuna la ungcono khona. Yebo. Okay. Bathi ke i-answer yamkhonyane ukuthi walanda into okwangafanele ayilande. Okokuqala lokho, number 2 wadayisa imoto yomuntu. Lento yamjikela, ithema imjikela, yamvusela izitha, wagcina esedutshuka. Yazi namanje kade ngiyifuna ngiyibuza wabulawa yini umuntu ngoba wadotshora ngo-2010 kwashona umama. Sahleli bakhandlela isilinde umama ngezwa kuthiwa useshonile. Ngishaya ingane madini. Phathela amanzi mama sokuhamba. Phathela amanzi, siyabonga.
amandla babizwe lakho liyaphila emagameni amathathu elikayise nelendodana uthe masicela Nkosi sobize lakho igama phezulu Baba simemeza wena siphinde Nkosi simemeza abantu abadala abangasekho emhlabeni abaloni demoni kodwa Nkosi yomhlaba umhlahlandlela ngoba wonke umuntu unemvelaphi yokuthi udabukaphi uyaphi namhlanje sizocela Nkosi sizilahla phambi kobuso bakho sicela amandla akho Nkosi asezulwini sicela Nkosi usikhusele ezingozini zika December wonke umuntu Nkosi azosuka lapha asuka khona Nkosi ebheke Nkosi emakubo lapha abazalwa khona abanye baya kuma holiday Nkosi siyabakhulekela kunabanye abafisa ukuyothengela abantwana impahla zika Khisimusi kodwa banalutho Nkosi kunakade begcina imali ze Stokvel bayidlile imali zabantu Nkosi baba ngiyabathandazela namhlanje ngiyabathandazela Nkosi kunabantu akade babebeka imali kodwa silahlekile ngiyathandaza Nkosi ikhulekela Nkosi yamakhosi uSathane umile ko freeway bonke Nkosi ufuna igazi eliyochitheka Nkosi abantwana Nkosi bayophuma bevalelisa imindeni yabo baphelele ezindleleni Nkosi namhlanje ngimisa Nkosi izingozi uSathane simelana naye bekana Nkosi nemoya emibi ibanawo amaphoyisa endleleni bezosebenza bekhuza izingozi balekelele Nkosi egameni lomsa Nkosi siyakhuleka khulekela bonke kade bebhala ama exams uma bethola ama results uNkulunkulu waphakade susidimoni lokuyibulala noma behluleka abantwana Nkosi kodwa ikhona lapho kuphelela khona impilo benze bafikele ithemba Nkosi lokuphinda bazame futhi egameni lomsa siyakhuleka sikhulekela Nkosi obaba abashiya imizi yabo bahamba Nkosi balandela amantombazana sikhulekela omama abashiya imizi yabo bashiya abantwana emva Nkosi bagijimela kwezwe Nkosi sikhulekela idakamizwa sikhulekela utshwala Nkosi ezweni sikhulekela Nkosi yomsamo esiyongcwele imndeni engazwani ihlanganise Nkosi khulekela abafundisi Nkosi yaphakade sikhulekela izwe lonke silibona livukelana abantwana bakho bayavukelana bayathukana Nkosi namanje uNkulunkulu waphakade lamla Nkosi lamla kuyo yonke indawo egameni laphakade egameni kaJesu sandla ngasinye siphakeme Nkosi faka amafutha akho Nkosi angcwele babusisa abantwana bakho Nkosi egameni lomse egameni lokuphila amen siyabonga abazalwane sizohlangana next week cela sisume ngenyawo sivale inkonzo yethu thola sisume ngenyawo siphambisana zethu sivala amehlo siyabonga ababotho ngcwele abantwana bakho besaphuma babiyele bafihle egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyathandaza inkosi abayemsebenzini bagcine uNkulunkulu wethu ongcwele ngalisonto baba wethu namandla onke bavikele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha amen.